Sanibonani guys, igama Nqobeleni ngiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-4 October. Guys, uNdlovu useqalile-ke futhi. Umane nje wakhohlisa uKhulekane wamtshela ukuthi ube nesibonakaliso la yena kumele ingene ebandleni ngendlela ehlukile kunabanye abafundisi. Nangampela-ke kuthe kuwusuku nje lokuya esontweni. Waqhamuka-ke nesu lokuthi angeniswe uKhulekane equkuliwe esihlalweni etshathwa amadoda ngapha nangapha. Hayibo guys, beningabona. uKhulekane bekade ehambele emoyeni, amadoda engasasindwa kanje azoyombeka laphaya phambili estage. Kuthe kunjalo nje nangu nonkosikazi wakho nomkhosi ugqoke umjudiya ngathi uya emshadweni bengathi impigogo guys. Hayi-ke akupheli-ke lapho. Uthe seshumayela kuKhulekane esho ukuthi uyajabula kakhulu ukubona abazalwane bakhe bebahle endaweni entsha sha ekhethwe uyena uMthembu. Kwamane kwaqhamuka lo sisi lo amvula amehlo ngesikhathi eqala ukuba impumputhe ehamba nomyeni wakhe. Hayi, umane wajabula kuKhulekane wathi, hawu ngiyajabula ukuphinde nginibone bo. Besingekho kodwa isidingo sokuthi niphinde nizongibonga, kodwa ngoba senifikile ayikho inkinga. Wamane wathi lo myeni walosisi, hayi cha impela mkhulu wami konazile kabi, kodwa ngizosho nje ukuthi unkosikazi wami izolo umane nje wavuka engasaboni kwanhlobo. Bathi abantu ebandleni, hawu. Wamane wathi uKhulekane, hayi ungesabi, kanti nani futhi majuda amahle ningesabi, ngoba phela uMthembu uyaphilisa. Umane wasondela kancane kulosisi lo, wamane wabheka izandla emoyeni wathi, ngoza wena kaMkhubukeli, nayi indodakazi yakho. Ngiyacela ukuthi uyisuse le nkungu esemehlweni ayo. Ngicela ukuthi uyenze ibone futhi ngendlela owenza ngayo ekuqaleni. Makabone, ehlise umoya wakho ngcwele, ayisuke le nkungu emehlweni akhe. Ngithi makabone futhi. Waqede lapho wathi, uma usingibona ithi uyesabeka. Ayi, usisi wamane wabuka nje esayidini, wangabuka ngisho nakuyena uKhulekane. Wathi angiboni. Eyi, bonke abazalwane bathi hawu. Yo guys, uKhulekane umane kwabanda amathumbu esho ukuthi eyi ngenhliziyo kamphinda lokho kumenzile ngesikhathi phela ezozama ukukhulekela indoda engezwa yamane yangezwa nje kwangaba khona umehluko. Yo guys, umane wacabanga isu ngokushesha wathi uMthembu uyaphilisa. Ithina abantu esimane sihambe sidwanguza ey'ndaweni ezingekho ngcwele. Lo owesifazane udle isono. Bathi abazalwane, hayi bo. Kwamane kwasukuma indodana oyedwa wasukuma laphaya wathi, lo wesilisa okade engezwa wenze ziphi yena isono njengoba ungakwazanga ukumlapha. Ayi, kwaphinde wasukuma umunye indodana wathi, ya kahle kahle wena umkhululi ngempela noma uzosikhohlisa la. Ayi, kwasukuma owesithathu wathi ngeke lo ungumkhohlisi lo. Bathi he ungumkhohlisi. Yo guys, uKhulekane umane wabheka phezulu esibhakabhakeni. Yo bungazusho ukuthi mhlampe uyayibuza ukuthi ngampela kwenzekeni, konakaliphi. Ngisho nalaba-ke akade belapha ekuqaleni balapheka sebeqala phansi bayagula-ke manje, ngoba phela simekhumbula kahle ngisho naye lo bhuti lo wayegula ngekhanda, ngathi ikhanda laphinde lathi ukuphambana ngoba wagcina eseshaya usabele, wagcina usabele sedlule emhlabeni. Nangu nalo ngaboni usemane wawesi manje akasabona kwangempela completely. Nalo futhi okade engezwa akavaze azalulame nekuthi uyamkhulekela uKhulekane. Yo guys, ahambe ngempela amandla kaKhulekane. Unomkhosi lo hleze ethi umyeni wami enza imangaliso. Umane wathula wathi nya engathi inkukhu inqunya umlomo eshawa amahloni ukuthi ngampela beloku ebhizi ephoqelela ukuthi uKhulekane uyena ongokhethiweyo, kodwa manje buka zonke imangaliso zishabalele ubuhle kwamazulu ibona ilanga. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.